Sanibonani, it's Friday, sithi Mbali Select Africa TV. Sanibingelele igama lami ngoSihlahla. Namhlanje ke siphethe ingosi la sikhuluma khona esibiza sithi ke the spotlight. Let's profile khona abaculi noma nje osaziwayo benu enibathandayo. Siba profile ke sizwe nje kabanzi ukuthi ngabe bawobani. Njalo ke uzoyithola every Friday nami nginguSihlahla. Okay, namhlanje ke sibheka la insizwa igama layo Umxolisi Mhlongo owaziwa ke kakhulu kubathandi bomculo ngomdumazi. Lensizwa eyakwamhlabelengana khona la kwaZulu Natal ukhule kakhulu ehlala nobaba wakhe kusukela nje emncane, kanti ke kwabo bathathu nje kuphela, futhi ke abazali bakhe basaphila bababili. Uthi ukhule uthanda uMaskandi njengoba manje esezakhele igama kulomculo. Umdumazi ufunde eMthidlwe Primary School, waqhubeka wafunda eNkosana High School lapha phothele khona uMatikuletsheni. Umatric phela wakhe ngo2011. Ngawo bona u2011 ungeneke khona endimeni kaMaskandi, futhi waphumelela ngoba ke ilakhiphe khona i-debut album yakhe yokuqala. Kanti ngo2015 waqokwa kuMantshontsho Awards la owawina khona i-Best Newcomer. Ungumculi ongumbhali aphinde ke futhi ashaye nesiginci umdumazi. Usekhiphe ke ama-albums awu6 kubalwa neqembu lakhe abayibiza ngokuthi ke Abasokhalweni. Usebenza nabaculi ke abaningi. Kanti ke iculo lakhe nje kulezi insuku elishisa ikhosa ila esho khona ethi ngizolala ngeduma. Kanti abathandi bakaMaskandi balithandile kakhulu. Kanti ezinye ingoma zakhe nje adume ngazo sibala ke eziphi nje ontaba kayikhonjwa, uyahamba Themba lami, idiary yami, uthi ngibuzwile ubuhlungu, ejele laseshowe. Zidlaliwe kakhulu emsakazweni eminingi, ezaphinde zaqokwa futhi kuma awards ahlukene amaningi. Kanti ke yona lengoma yakhe ethi ke ngizolala ngeduma idayise almost 5,000 streams on digital platform, nokwenze wabizwa emcimbini eminingi ke, waphinda wabizwa nakuma interviews amaningi kuma radio stations ahlukene. Umdumazi ngumculi onentshisekelo futhi ke osebenza kanzima ukuze akhiphe umsebenzi oseqophelweni eliphezulu. Kanti esinkundleni zokuxhumana unabalandeli abangaphezulu kuka 52,000. Yayiza lonto. Kanti uthi ke wayengumlandeli omkhulu kaMgqumeni ongasekho emhlabeni. Uthi waze wabizwa ngebhova elincane. Ukhumbule phela ukuthi uMgqumeni ke wayibizwa ngebhova likadikadika. Yena ke ngokuthanda uMgqumeni wagcina ke esebizwa ngebhova elincane. Njengamanje ubhizi ke ngealbum yakhe ye7 ezophuma nje maduze. Kanti nathi siyithi Mbali Select Africa sizokwazisa ke impela ukuthi ngabe ke izophuma nini. Umdumazi ukuthi ungumuntu othobekile futhi ophansi othanda kakhulu abalandeli bakhe. Uthi ke unamakhono amaningi, kanti futhi uyi-brand ambassador yenye i-clothing brand ekhona la eThekwini. Uthi ke uyanandisa kakhulu futhi abantu bayakujabulela ukumbona emculweni noma stage. Abantu bayawuthanda kakhulu umculo wakhe. Kanti ke insizwa ukuthi ke ufuna ukuyibhuka ikhona ke kuma social pages, inawo ke ama social pages handle zakhe ku Facebook Umdumazi Igeza Lendalo Mhlongo, Instagram Umdumazi_Igeza_Lendalo_ Mhlongo. Kanti inamba yamthola 07162811923 noma ke imanager yakhe uMr Mthembu ku 0712860133 0712860133. Kanti ke uyamthola ke futhi uMr Mthembu kwi email address uthi mhlenge ubanila umhlengemali mthembu@gmail.com. Iyona ke la bese kuphatheleke yena khona umdumazi Umxolisi Mhlongo, insizwa ke lapha yanga phela ezenzela udumo kakhulu emculweni kaMaskandi. Kuleli viki ke noma kuleli hlalo ke ikhona ke la ebesikhona the spotlight ngeSelect Africa TV. Sizobonana ke ngesikhathi esilandelayo. Till next time, nguSihlahla Nqokampanzi.